Sanibonani, igama lami nginguNomusa, ngiyimpesu. So sinithulela isipeshali ke se-Valentine esifika early, okusho ukuthi usungakwazi ukusithenga kusukela namhlanje kuze kuyoshaya i-14 zika February. Wena ke nje into ozoyitholela yona, uzositholela Mpesu capsules abantu besilisa. Lena ikhombo yabantu besilisa. Kulama capsules awu-30 phakathi, kanti kukhona lawa ahlanza i-prostate yakho enzela ukuthi phela uma usuthatha izikhuthazi zisebenze kahle, zikuvule imithambo yegazi ukuze phela imithambo yakho izovuleka kahle, igazi lihambe ngokukhululeka. Uzophinde uzitholele khona Mpesu powder le okwazi ukuthi uyifake emahewini bese uyihlalisa izinsuku ezintathu, noma uyenze ngamanzi abilayo ispoon esisodwa, kusho ukuthi uyenza izikhathi eziningana leya. Uzophinde futhi kule combo ye-Valentine uzitholele neMpesu instant enemoringa. Lena ke iyashesha inganza kwethu, ikwazi ukusebenza ngamahora amabili nje kuphela. Kanti ke mawuthenga kuli special sale Valentine sizophinde sikuthi fahla ngenye futhi eyesibili Mpesu instant enemoringa ozokwazi ukuthi uyithole nale combo. Konke ke lokho uzokwazi ukuthi ukuthole ngo-250 nje kuphela. Uma useyindaweni ezikude ungakhathazeki, siyakuthumela iphasela lakho lifike. Uzozikhethela wena ukuthi ufuna lifike ngoPaxi oqala ku-60 rand, kanti uma ulijahile uyakwazi ukuthi ukhokhe u100 rand iphasela yakho isheshe ukufika. Kanti ke futhi enye ke i-option esinayo ukuthi ukwazi ukuyikhethela ukusendelwa iphasela lakho lideliver la ozobe ukhona, ngabe kusemsebenzini noma ngabe kusekhaya, usebenzisa u-courier guy. Yena ke u120, kanti uyakwazi ukusebenzisa nano-postnet uma ufisa ukuyozilandela iphasela lakho, mhlambe awuhlezi ukhona kwi-address yakho ufuna ukuyilandela wena maselifikile nayo iyashesha ke, ithatha izinsuku ezimbili kuya kwezintathu, kanti yona i109 rand i-postnet courier service. So uzitholele ke Zitholele nasi ke ispecial esihamba phambili ke namanje. Ungasithinta ke ku 0685335593. Siyabonga.